weekend ozoyala abodinile yabo then. Oh. 100% futhi hayi qondile ke. Namacala uthiwa khona Joburg eliyi-1 semakhaya. Lelisemakhaya I'm not 100% sure ukuthi ingane yami qondile yabo. Umama yena ekhaya uyazi uyasiza kwenzakalani lapho. Hawu mama ayi bengakamtsheli yabo. Ngisazomtshela ukuthi ngimfihlele but Okay. bengifuna umtshela ngesikhathi sami because manje bekusaseneyinkinga manje ngethi kuneyinkinga. Ulethe Then sengiyafuhlela out of nowhere then iqhuma ibomb phela lapho yabo. Isikhathi esiright engicabanga ukuthi ngamtshela ngaso Dineo maybe after a month ngoba manje hayi iningi nje idrama iningi. Unabantwana umama ngithi. Nawe kumele kunendima kumele uyidlale zobaba lapha. Kunjani ukuba ubaba kwalabo bantwana? Kona kunzima cause vele mase uzofica vele abantu asebekhulile. NgesiZulu kuthiwa igotshwa lisemanzi. Yeah then mazuzama ukufala leyo nto leyo then iyaqhaphuka thing there. So vele nje ngikhehlele yabo ukuthi anginayo inkinga nengane zaDineo but inkinga nginabazali abakhulisa izingane ngendlela abayikhulisa ngaso. Angicabanga ukuthi le ndlela abakhulisa ngayo ingane indlela right ukukhulisa ingane. Bengizothanda nje senze some activity nyana la engizocela khona because you mentioned a few things. For instance ngizocela ungitshene izinto hayi izinto ngawe ze-physical. Mhlawumbe ungichazele ngezimo osekwadlula ngazo empilweni that you are not proud of, decisions that you've made. Cool. So ngasho nje lezinto zokuganga akusinto zami. Okhwe kwenzeka ke yona lamacala la semabalike elangapha nale emakhaya. Izinto engiregrethayo because ngithanda mina when it comes to family. Like ingcoso enginayo ikhule khona ubaba khona umama khona Nice. lo kufudumala lo yabo. My biggest regret ukuba kulesi shweni ngithola sengumuntu oneyingane nani ngishadile so that's my biggest regret. Ukubuza leli part leli elokugcina manje. Mhlawumbe njengamanje la ukhona ungathi iziphi izinto mhlawumbe emshadweni oyifundile wona ngokwakho. Izinto engifundayo especially ngoba kunje Yeah. Relationship ngasho ukuthi hayi nenkinga nani so uma umuntu kumele uzame ukushintsha because now you contribute kulezi nkinga lezo. Good. Umithane yafwe nalo muntu lozwana naye. Ngasho ukuthi yawu supportive even though noma mhlawumbe nami sometimes ngekho supportive. Into engifundile kuba noDineo ngasho ukuthi empilweni like uyamdinga umuntu ozobambisana naye share izinto nani. Umuntu right. Good. Noyangijabulisa le ukuthi iyakhombisa ukuthi une-insight of things, for instance, that you are saying you appreciate ngaye kuba khona lokho. No. Hayi mina mfethu ngiyabonga kakhulu. Today was a fruitful session. But sizoyixoxa nje impela next time ngibona mhlambe nami ngisho nakho ngiphathele khona and based of the assessment ebesiyenza mhlambe these are the things I picked up. Mhlambe ake siye phambili sibone solungisa kanjani. Yeah, ngijabula. Ngiyabonga mfethu ngizokubona. Yabona for isikhathi sakho yabo ukuthi ngiphindle ungilalele yabo. No akunankinga. Yeah, Ngiyabonga mfethu.